Kristo mkhulu lo kade simlindile. Amchaze noma umchaza umakho nje umchazayo uyambuka mekubuka umbuka njengoba usobenkomo. Hallelujah. Yiprofetho zonke lezi sizibonile uJohane esesiqinisa sePatmos chapter 4 verse 7 elithi waphukamisa athi sasifana nengonyama athi waphukamisa athi sasifana njengoba usobenkomo athi waphukamisa abazalwane waphukamisa esasifana nokhosi weprofeta eprofeta nabavangeli ngoba abazalwane bafuna ukuqonda into kaKristu Jesu kumele abavangeli siwazi ngoba abavangeli wona sivela uKristu Jesu njengoba enjalo. Hallelujah. Kanti uzofika afike noLuka na bayibhale bhalela umngani wakhe. Hallelujah. Umngani wakhe umbhalela incwadi yokuqala lithi iBhayibheli lomngani wakhe wayefunda naye bafunda baze bagogoda efundeni kwabo. Efundeni kwabo yayingekho letho ukuthi ukhona uNkulunkulu babeyibona ukuthi yonke into iyazenzekela ngokwesayensi kanti ukhona uNkulunkulu. uDr. Luke wahlangana nevangeli weza ukuthi no lezi zinto engiyifundile kodwa khona wathi angikwazi ukuthula nale ndaba ekhona umngani wami fanele ngiyihambise le ndaba kuye. Lithi iBhayibheli lomngani wakhe wayengumGriki. AmaGriki abazalwane sibazi njengabantu abahlakaniphile. Haleluya. Abantu abazisayensi ngabantu amazwi nabantu kusekhona abantu abathi uNkulunkulu akekho. Abazalwane ngendlela yokufunda kwakhe babona ukuthi impumelelo isengqondweni yabo kanti impumelelo ikuJesu Kristu. Isibhayibheli bakuJesu ngeke ehlukahlukene kodwa umqondo wonke basebizwa ngama-synoptic gospel. Kwasho ukuthi leli ekaJohane libekwe eceleni lo alikho ngaphansi kwama-synoptic gospel. uJohane bayibuka uJesu umbuka phezulu umbuka njengoNkulunkulu umbuka njengolizwi likaNkulunkulu owehla ezulwini wazokwakha wazoba inyama waphila njenganathi waba umuntu njenganathi athi sabona inkazimulo onjengaye ozelwe kuyise. Kukhulunywa ngobani? Kukhuluma ngoJesu. Haleluya bazalwane. Jesu mayesehamba sesiyamle incwadi zethu esefezile iprofetha eyiningi mayesehamba esefezile iprofetha eyiningi sezofezeka ibandla likaNkulunkulu. Abasho bathi le ncwadi yezenzo kahle kahle akusiyona incwadi yezenzo kodwa incwadi kaMoya Oyingcwele ngoba abapostoli bekhona kodwa izenzo beyingekho. uMoya Oyingcwele ungakafiki kubo. Ngamanye amazwi abapostoli akusibona abantu ekuyibona abanjani abenze imangaliso. uMoya Oyingcwele kade sikungamkelile wazi sibona lokho sibona ukuthi le-time uMoya Oyingcwele ungakafiki kubo bahamba boyicasha ekameni eliphezulu bebalekela amaJuda bebelele ukufa. Kodwa nathi izwi kaNkulunkulu hambani yohlala eJerusalema lihlale lilinde izithembiso uNkulunkulu ayusifeza. Lithi iBhayibheli isithembiso esenu nabantwana benu esabo bonke inkosi eyokubabiza babekhona obaba bethu bashumayela ivangeli nesithembiso bakwesabo. Wabazalwane nathi sisathatha lesithembiso sisahamba ngaso. Wafika kahle beqoqene abangcwele beqoqene ekameni eliphezulu beseJerusalema. Lithi iBhayibheli kwakunomkhosi obutho okwakuthiwa yiPentecost obutho njalo. Haleluya. Kanti uNkulunkulu nawe uzoletha umkhosi wakhe emkhosini. Haleluya. Lithi iBhayibheli babehlangene kwabonakala izilimi kwangathi ezomlilo zahlala phezu kwalona lona kwazwakala
iy'limi ey'nhlobonhlobo benza babe ngaphandle banangathi laba abakithi bangathi laba abakithi abazalwane abanyabona bethu sizobabona ngey'limi zikamoyingcwele yingakho masesibona ukuthi usubhethe amandla ubufakazi esibonayo ukuthi ubhabhadise ngey'limi sikuthi uzokhuluma enilangweji abangondakali kanti izulu selehlile. Uzobona ukuthi amandla kamoyingcwele usubasebenzisa lithi iBhayibheli baqala bathola amandla mase bethola amandla sefune babe boshumayela bebashumayela amandla bengenayo into eyenze abakhipha ekamereni ephezulu amandla kamoyingcwele. Ingakho bazalwane sithi hlale ebandleni uzugcwalise noma uzwe ukuthi kunzima hlale ebandleni uzugcwalise into esisaba ukuthi once waphuma uzophuma abazalwane uzophuma badala ngagcwaliswa ngamandla kamoyingcwele ufike ophaphama bakushumayeza ivangeli labo bekubaphaphamisa kanti bayadukisa kodwa abantu abaphethe amandla kamoyingcwele noma befika ophaphama bafika kanti sebephethe uNkulunkulu wasezulwini abantu bathi ayikho insindiso ngomunye insindiso ngoKristu Jesu inkosi yamakhosi. Why? Sithi uJesu waseNazaretha ingoba akekho omunye owaphuma njengenkosi yaseNazaretha noma bakaJosefe uShefu waseNazaretha banamanga abangase bavuka. Abantu sobafika bafikele ekhazimula umzimba wabo kodwa lo wethu Jesu ifinisha inkazimulo yobona zange ifike ethulini yamfika ayisevukile ngoba weprofethi ethi ngosuku lesithathu uyavuza athi dizane lithembele kodwa mina ngosuku lesithathu ngiyawuvuza athi siyeza isikhathi njengoba nibona amathembele eqaliwe siyeza isikhathi ekuyothiwa khona itshe lidilekele kwene kodwa ithembele eliyokuba uyena uKristu Jesu athi abazalwane imizimba yenu iyithembele lami langohlala khona wabazalwane sihamba sinamazulu ngaphakathi noma singahlupheka kodwa amazulu angaphakathi ayikho into ezosikhathaza ngoba amazulu angaphakathi. Lento yadabula umhlaba ingaphakathi kithi noma singathi ugwele kunganyakazi lutho kodwa eqinisweni kunamandla ngaphakathi kithi akusadingi thina sesikholwa ukuba siwabone ngamandla kodwa thina esesikholwa siyakholwa sibe nesiqiniseko ukuthi uNkulunkulu unakithi elithi uNkulunkulu abangakholwa benzelwe ibonakaliso ukuze bakholwe nobazalwane noma ngathiwa akuzange kuphiliswe muntu kodwa bakukhona izwi ebandleni sisendaweni yakhe. Indaba asifundiswa nje sibona uNkulunkulu ezinto enkulu efisa abantu ezinto enkulu wala uNkulunkulu akwenze lokho manje bangakwenza wa uthi ufundise yingoba labo bangaphandle kufanele babone amandla kaNkulunkulu ukuze bazokholwa thina sadinga imangaliso ukuze sikholwe uJesu sesidingizwe. Achobhala izigezo mawuthonizwe yageza uthi noma usesonweni kanti ukona ujulile ufika izwi ligeza asadingi ukuthi sibe namafutha namanzi azokuhlamba sigeza ngezwi makukhishulaza insizwa uNkulunkulu akukhipha ngezwi uJesu wayesethi mqaqeni okwenza ukuba sishumayele izwi kaNkulunkulu ilona lezokuhlamba into eyenza ukuthi siqonde asiqondiswa imithetho yemandla ibikhona kodwa yahluleka kodwa umoyingcwele iwona umqondisi. Kwafika isikhathi esibi la sokushushwa khona kwebandla mashushwa ibandla abazalwane mashushwa lithi iBhayibheli yaqala
ukubulawa. Lihlushwa ibandla ngobani? uNkulunkulu esesebenza ngamandla ngabangcwele, esesebenza ngamandla ngabapostoli, ngoba sebethola amandla ekameleni eliphezulu. Haleluya. Baqala lithi iBhayibheli kwasindiswa izinkulungwane zabantu, kwaphiliswa abantu. Haleluya. Bephiliswa ngala. Lithi iBhayibheli kwahanjwa nasey'kradini kwaphiliswa abantu, ngoba amandla kamoyingcwele ayesetheliwe amapostoli. Lithi iBhayibheli kwaqala ukuhlushwa kwebandla okwabanzima ngaleso sikhathi, kodwa abazalwane banoma behlushwa, kodwa abazange bathi thina asamkhonzi loNkulunkulu, kodwa baqhubeka njalo. Banoma beshushiswa, kodwa baqhubeka njalo. Banoma sephila izimpi ebandleni, kuthiwa bhekani laba babele isipho sokuhle endlini engcwele, batshona ndani amadodana moya kaNkulunkulu ukubazoma. Haleluya. Kube niwahlukanisele, kube iwona zohamba emakhishini ayizosefa, ngoba thina ngeshiyeke izwi likaNkulunkulu sihambe siyosefa. Lithi likaNkulunkulu adoma lamadoda okusezeni amaphambili befika babe kwizandla kubo engxoxeni inkonzo yokusefa ekhishini. Lithi iBhayibheli uStifane wakhula ngamandla, waba nokuhlakanipha. Abazalwane wayenza yonke imibhalo. Bafika amaJuda, befika amaJuda befika nemthetho yabo. Bafika uStifane kanti ugcwele amandla kamoyingcwele, waba baba ngokuhlakane, kwenza babe mqaphela amandla. Kwathi uStifane wahamba ukuthi uJesu uyena ozela abantu, uJesu uyena ophilisa abantu. Bafika uStifane babewushaya akanazi ubuhlobo ngenxa yamandla kamoyingcwele. Banombheka ebusweni bakhe babone fana nengelosi, amandla kamoyingcwele asephezu kwakhe. Abazalwane uStifane, bazalwane babemshaya ngamandla. Lithi iBhayibheli wabheka phezulu wathi mbona amazulu evulekile, waqala ibandla babona ukuthi amaJuda bayijabulela lento eyenzekile. Lithi iBhayibheli baqhubeka bahlusha abangcwele ngapha nangapha, behlusha. Haleluya. Ngaleso sikhathi ukuhlushwa kwabazalwane, uPawuli wayengakazali noJesu, naye uPawuli bazalwane wayefundile enomhlakani, wafunda esikole sikaGamaliyeli. Lithi iBhayibheli waze wagogotha wanikwa indlela. Lithi iBhayibheli waphuma ngomagunya nangamandla, wahamba washushisa ibandla laseJerusalema, bexoxisa ibandla laseJerusalema, wafikela into eyodwa wayifundisa. Lithi iBhayibheli wayebamba abangcwele abanenhlela beboshiwe, abanye befile. Wabona ukuthi amaJuda ayejabulela le nto eyenzakalayo. Zenza uPawuli ajoba phansi wosanda cela ninikwane nimsayinise ukuthi ngiyebhali, ngiyesobantu, ngiyewilo, njengoba babangcwele ngifuna ukusho isitha noma sakhipha abantu sithi sonke ngabebandla noma sibabe sibathathu yena ukhona, noma bazalana thina akekho kodwa yena ukhona. Isitha siphumile sizola nabangcwele batamshumayela lendawo ukuthi uJesu wethu uyinkosi. Haleluya bazalwane, enobuzo obili ayeka. Haleluya. Masifunde sithola uPawuli ubuzwe bakhe ayekutholile ngokuba yingoma, wayekuthole kubafowakhe, ngazi ukuthi wakuthola kanjani. Haleluya. Ingakho uPawuli kade kwazi umefika ngesizwe azi ukuthi siphila kanjani, mefika ngala azi ukuthi baphila kanjani. Haleluya. Wayenokuhlakana. Haleluya. Kodwa uPawuli bazalwane, noma kunjalo, kodwa uPawuli bazalwane akazange aphume washumayela ivangeli engakaze ahlangane noJesu. Lithi khulu kaPawuli wathi uJesu ekhula ngala noPawuli ekhula, bawuyingane zayicishe zilingane ngokukhula kwakhe. Kodwa uPawuli bazalwane, uJesu waze wayithulele, waze wavuka, kodwa bengakaze bahlangane, kodwa bahlangana uPawuli esebenzisa
amasebe eyomzingela ibandla kaNkulunkulu lithi kaNkulunkulu wathi sabheke amasebe wahlangana noNkulunkulu eseyikalathini ebheke khona uthi wezwa izwi liyabazalwane wabona ukukhanya wenkazimulo wehlela kuPhawule lithi iBhayibheli wophathe ababenayo bayibona ababona ukukhanya kodwa abazange balise kodwa naziwa uPhawule ngoba nakuqondene noPhawule uPhawule lithi iBhayibheli 3 days ebabone 3 days angade wayiPhawule uNkulunkulu uyamsebenza zizekizwa uNkulunkulu lithi babona umphristi owayekhona eJerusalema abazalwane yedlela likhona bazalwane uNkulunkulu uyakhuluma nayo athi noPhawule unosoni lomzingela bakhona uyisitha sikhethelile abazalwane wanabombeka usendaweni ethize abombeka izandla abone abazalwane nasabathayisi nasibazile kahle kahle abanye abazalwane babezoshela abanye abazalwane bayihluphekile abanye abazalwane babazokuna imishado ziyathelekela ehlukahlukene kodwa iqiniso ukuthi sonke sisindisiwe egameni likaJesu waseNazaretha ukuthi ubakhe kanjani kodwa iqiniso usindisiwe egameni likaJesu. Wagcwaliswa semtha ngamandla kaMoya wabhaphathizwa khona lapho abazalwane wabhaphathizwa khona lapho abazalwane bebhaphathizwa akathange bhaphathizwa kwathiwa uyoshumayela bathi ababhali wahlala iminyaka abanye bathiwa 14 abanye bathiwa 16 ehleli nje efundiswa kususa ingqondo yangelizwe akade efundise lona abazalwane yonke iminyaka kaMoses yayisusa kuwo kuzovela umusa kaJesu Kristu lithi zikaNkulunkulu wafundiswa washumayela khona lapho wangaqeda ushumela khona lapho wahamba waphumela nawesifika washumayela befike eJerusalema wathi ufuna ihlanganisa nabangcwele abangcwele bakuhlangula bakuhlanganisa into eyodwa ukuthi milona siyamaze beze ebeshisa imandla kaNkulunkulu thina sikwazi ukuhlanganyela naye wabazalwane kunabantu efuna uwasondele kubo akadithoba ngisa ebethoba thathe ebethoba bunane kodwa bazalwane basebenza siyasondela kubo babona nabazalwane bathi nabame babulele kodwa basebenza sebeyidalwe ezisho kokokudala sekudlulile abazalwane ukutharatha nokubulala nokweba noma singamthatha akadimoto nangaphandle zezimoto zakhe zekhise khona waye usekhubuliwe usehlangene nomahlangana usehlangene nozimu usehlangene ekudane usehlangene namafoka umafuka amajini usehlangene nabo ngendlela kuzoshumayela kodwa wadlula khona lo edlule emoshini haleluya wakathola ithuba lokushumayela khona lo sizwa ukuthi mningi imizamo kaJefisi uza uchapter 1 eshuthayo kade kwafisa ukushumayela uzonqabela isipho sikaMoya Omngcwele keleba kodwa mthiyeka kuzokuba namhlanje kodwa nansi incwadi noma ngila ekilongweni kodwa le ncwadi izohamba izifike webazalwane ivangeli lethu lingasivimbezeli noma bakhona ibikho kukhona ingaba kodwa ivangeli bazalwane singavuka ukuthi livimbezele ukuba lishunyayelwe sizolishumayela emathambeni bengavume sishumayele ekradini bengavume sishumayele ebhasini
sihlumele emsebenzini, singafuni ukuthi ivangeli bazalwane isimo sigezele ukushumela kwezikaNkulunkulu. Ingakho nabalebebili babathathu kodwa bafisa ukushumela ngamandla, shumela ngamandla ngoba uNkulunkulu akasiwo bazalwane, ngoba sazi isikhathi esibekele yiso esashumela ngaso bazalwane. Ithuba nethuba lekuveza uJesu kuveze. Noma ngafika ePhalamende efika osuma bemile efika obanemile azi ukuthi uyinaki kodwa kwathiwa mzana bethizeni akuthandaza bazalwane before sithandaze nayizwe inkosi khona before sithandaze ngicela sibuke lo mbhalo uqala uhluka umbhalo uhluka umbhalo kwehluka uNkulunkulu ngoba bazalwane kwayoxoxa umuntu othi kuleyo mfundisi thizeni ababuzana wathi kuzoethwa kuthiwa ngokhona amakhamera kwenziwa lithi wayi-etha ukushumayela uthi lo mfundisi o-athesa etha wabelwa mkhohlwa ukuthi usa-etha lo mfundisi wabelwa kushumayela kwehlunkulunkulu ngoba abantu bazalwane abagcwaliswe ngamandla kamayingcwele abanadaba ukuthi bakusiphi isimo babethola ithuba bayamveza uJesu njengoba benjalo. Wathula wena unabangani bakho abangakholwa indaba amandla oshoda ngawo awuhambe eJerusalema uyohlala nawuzujubu usuwile uhambe uthi baba ngizibonile isono sami ngizosema ngibeke izandla ngoba lisalisa izulu liphakathi kwami nalophatha amandla kamoyingcwele uthi noma uthi uthisha ubhala ebhodini uzwe sekungena nezulu uzabana ngendimo uyothi ukalaze emuva ubone ingane zibathwa amandla ngoba izulu liyanqaba ukuthi nawe ukhona lingabi khona lona. Seshumayela ngifuna silela isibhayibheli wathi ngelinye ilanga sifunde ngawo isibhayibheli kwakuyinsuku zephasika sesondele. Khumbula nje uNkosi wehla ngosuku lwePentecost. Usuku lwePentecost bazalwane luwusuku likaNkulunkulu noma okuwumkhosi owenzeka umiswe ngamaJuda kodwa wafika umkhosi kaNkulunkulu phezu komkhosi. Haleluya. Ufika ngosuku lwesigana, ufika ngosuku lwesi-50 uJesu efile. Khumbula uJesu wanyuka ngosuku lwesi-40 wanyukela ezulwini wahlala isonto wehlisa ngosuku lwesi-50 wehlisa uMondwelo oyisithembiso bathi hlalani eJerusalema nize niphathiswe amandla kaMoyingcwele. Mase nifikile amandla kaMoyingcwele nizoba ubufakazi kule Jerusalema nakulo lonke izwe nibe ngofakazi bami nifakazele into eyodwa ukuthi lo kade bebaqedile ngaye uvukile. AmaJuda ayelana nento eyodwa beshushisa imandla ayelana nemeseji ukuthi uvukile ajoqabene nayo isaphuli lesi ukuthi uJesu uyaphila. Wakhona ibala eyiningi wawungakwazi nokuthi imali yakho nenalithi uqobe apharoni wangekho ukuthi uzuphakanyiswe osophakamiswe ihlala wawuvela ibona ngokukhanya okukhona inkazimulo kaNkulunkulu yayihlele apharoni. Ngamanye amazwi bonke ababehlele babengasho ukuthi lo mfundisi uyoqeda nini wayekho noyedwa owayeze wani labantu bekwazi ukuhlala isikhathi eside kangaka labantu behlale kade befikile befike ekuseni ngo-6 behlele belalelisa kaNkulunkulu. Akekho ejasabe songenisa iy'ngane, akekho ejasabe siyokwenza ukuthi konke babe-enjoy ukuhlala ekhona kaNkulunkulu ngoba base behlele kuhlele kukhona amandla kaNkulunkulu
balalela amazwi kaPawuli. Kwasho ukuthi uPawuli naye akakwazi ukushumela ama-hour amaningi njengomuntu. Umuntu wemvelo uyakhathala, kodwa uPawuli lithi iBhayibheli phakathi nobusuku wama washumayela ngamandla, eshumela ngesibindi, azi ukuthi ngakusasa uzobuka. Shuthi yonke into engaphakathi enhliziyweni yami kumele ngiyithulule kulabazalwane, ngilisebenzise ithuba, isikhathi sekhona. Lithi kaNkulunkulu kanti nensizwa enhle ngasewedini, mayihlele insizwa yafika ubuthongo. Lithi kaNkulunkulu yavuka phansi. Kakudehlele lensizwa asewendini, lensizwa njobihlele lensizwa bangibuka bathi bashumayela enye ingqondo yayo ingaphandle, enye ingaphakathi. Mina ngithi ingqondo engaphakathi inkinga wehleli ngasewendini. Haleluya. Kanti uzozunywa ubuthongo, bakufanele lobuthongo bangefiki, kodwa bakumane ukuthi uzobonakala inkazimulo kaNkulunkulu namandla kaNkulunkulu wakubanjwa ubuthongo. Lobuthongo bazalwane ibupho babamba lensizwa. Mangithi uyabheka embhalweni ngiyabuka ukuthi ilobuthongo obabamba uAdamu Eva ensimini yase-Edeni. Manje wabanjwa lobuthongo uthi ubhekile ubone usakhona usahlabela usashumayela, kodwa bazalwane utsho ukuthi isono sesinqamlile. Haleluya. Ukhona kanye nathi sibiza ngomfundisi, kodwa isono sesinqamlile. Wabanjwa lobuthongo, lobuthongo mangakubamba uzithola usuphansi. Abazalwane make wafika phansi ovyazi uzokufa. Ubanjwa ubuthongo besono bamvusa phansi. Pawuli wathi akwazi ukuthi ibandla laNkulunkulu negama likaNkulunkulu lishazeke, ngizokwehla ngiyomvusa. Ngicabanga ukuthi nomphakathi abaseyitaladini nomakhelwane basebebili sedwele libhekwe lensizwa. Wathi abazalwane bangathi ngangikhona itusa lethu lise-Efrathi liphume esitezi phansi lapha. Ngineshoka ukuthi babe baningi okukhulu kwasekuthinywe nabaphathi bakhona eFrathi basebekhona bebuka isimanga esenzekelile. Abazalwane bangathi leso sikhathi esasenzeka lensizwa kwakukhona ukuqokozela. Baningi ababethi lensizwa ukube azange yahamba yobathinda leli bandla ngabe namhlanje isaphila. Lensizwa ukube lo Pawuli futhi kade ngasho ukube nangidosha ngosuku lokuqala lensizwa ngabisaphila. Kuningi ukuqokozela owakukhona. uPawuli wehla bethe fika phansi wawela phezu kwayo lensizwa wakhuluma yodwa kubantu bamvuse wathi ngaqokozeli ngokuphefumula wakhe usekhona kuye. Lithi iBhayibheli wawela phansi kwakhe mewa waphuka insizwa. Wabazalwane wayi uPawuli ethi ngaqokozeli. Wabazalwane sibonile abazalwane abawile zabajaja. Wabazalwane sibazi bebekholwa beshumayela zabajaja. Uqokozela kwebandla ukhulu ngabantu abasaphethe kahle kodwa iqiniso mayingabayinza bebufileyo uJesu sabawenza umangaliso. Usamamnanda kukugcwala, usamamnanda kuyithole, umphefumulo mawusekhona, usekhona ithemba. Bengakayi phansi kwenda bakhe ithemba sekho. Kodwa makusekhona umphefumulo ayisawina luki, kodwa makusekhona umphefumulo. Ingakho thina sabafundisi sizomlandela umuntu simnande sithi wena wawunento kaNkulunkulu eyikhona kuwe. Kodwa ngisabona ukuthi abafundisi mele bengenile njalo belethe umthandazo noma bedlule endleleni bekhawula ngothando. Yonke into abayibonayo umphefumulo uthi usekhona. Abazalwane kodwa ngitho abafundisi abasimume sihambe siyobheka ingamthetho nabantu abathobona ingamthetho akade sibazi bakholwa sibatshele ukuthi uJesu usathanda. Kanti umsebenzi mningi apha
efuna ngokwenza ithi kuqaqola uthatha unyuka enyuka nawe wenzela ukudla wakho ngoba basaba mama usuwile kumele sizokufika abazi kakhulu uthi nobuwile ungasawa sizokufika ngayo yonke indlela mama kungenazi into zoqoqa ufuna sifike mama ukuthi ubulala ungahle ufuna sifike yonke uthi ungasaya phansi lezi zinto zomkhazikhazi ezidonsele phansi nakhona la kamsindisi ikhona ma uhlele kuKristu Jesu yonke into yakhe ikhona ekho mhlawumbe baningi abantu angasatheni wemfundisi usikamani wenza ukuthi nokuthi kodwa unalokhu ubhizi thina silokusahlala ebanjeni akwazi ukubona isimo esisemaphutsheni kodwa noma hila usikhumbulo kodwa sibonakala ukuhambela ningi umsindo wokuqokoza sesikhona ebanjeni haleluya haleluya basabani umsindo mningi esinawo kodwa uNkulunkulu uthembekile ngalesisikhathi ekhulunywa masidale apha sisendaweni uNkulunkulu sisekwipresence kaNkulunkulu yonke esifunayo ikhona ekhoneni kaNkulunkulu azikho izinto ekufuna sihambe soyibheka ngaphandle masinayo ikhona kaNkulunkulu yonke into ikhona mawufuna amandla bake wakhuphuka ekhona kaNkulunkulu kukhona wabazalwane kwakha mshumayele nje ngishumela ngamandla kamoyigcwele amandla kamoyigcwele akususa wabazalwane akususa udlula amabhriji lakuthwakula khona ngothwefo kodwa bake woza ikhibhodi ikhaya uthi udodlula lapho awusandlulisa into eyodwa amandla asemdaka kabisa uyibona usuwabazalwane wayikunanili uzaba washipha ekhlabelela uthi usakhamubeka ijini uthi zawuthiwa usudlulele imoto usungaphakathi wayikunanitshe leyonto iba khona ngaphakathi kuwo nokusawandleni uyaboreka upholwa into eyodwa wena uyishiyile umoyigcwele befike emthatha ehlukanise ngendlela asenza ngayo afika ngoNkulunkulu baba aboNkulunkulu indodana oh my God yabona uJesu mayelaphathi uNkulunkulu wonke umuntu ukhiphela ilanga kwabahle nababi lesigebengu masonto siyathandaza ngoba uNkulunkulu wabo bonke abantu kodwa ukuze bavuke abakwazi ukugcina njobe uNkulunkulu ubaba uNkulunkulu wonke ingakho ezoshwele nabebandla sesonile kodwa ezoshwele uNkulunkulu wabo bonke abantu masida phansi noma singaqhuzula asinakulimala noma singawa sijhobe ebusuku indlela isekhona kodwa ake samasida umfowethu uyasasiza uyena uJesu ozosiza asithatha asilethe kule ndawo esikuyona ngamanye amazwi bafuna ukukhubukelana awukwazi ukudlula uJesu into ekwazi ukuthi uzena uJesu ngamanye amazwi bangenayo uJesu usankulunkulu wabo bonke abantu awakafinyeleli bafuna ukubuke amarume wasakhuphuka ngedodana wabazalwane yabazi abantu bekholwa bethi uNkulunkulu uNkulunkulu wethu ubukhokho bambiza ngawonke amagama abambiza ngawo kodwa indodana bengayifuni bengadokujubane kuyiqiniso njengobena uNkulunkulu wabo bonke abantu ukuze bakhuphukelela emkhazikhazini ukuze bakhuphukelela ebandleni kamoyigcwele abathatha indodana uthi Jesu babone mina Jesu ubone uNkulunkulu awukwazi ukwazana noNkulunkulu ungazi uthi konke engikhuluma mina Jesu yilokhu engikhuluma bekhulumo konke kwenzayo yilokhu baba angithumeko ngamanye amazwi lokho nikubonayo ngikwenza lapha yilokhu baba unami singawona mase njoba nginyukayo ngiyababa ngiyazi njoba nisele laphansi noma nikhona phansi kodwa i-upper room ngilizolehlisa nizohlala nami makuhlala nami nizohlala nomoyigcwele wona ozonitshela indaba zaphezulu kuyiqiniso bazalwane noma ngabona kushisa kangakanani impilo mhlawumbe sikona kodwa iqiniso amazulu anathi amazulu ayohamba nathi mhla kuyezolanda ibandla
umoya ingcwele usenakhe, kodwa abantu bamshiya umoya ingcwele bagijimela kwezinye izinto. Ngisho umoya ingcwele ngoba abantu abamfuna uJesu bayathandana nesono, bantu bamamukele uJesu bathi isono basithande. Make wathanda isono uJesu uyanqaba uyaphika kodwa izulu. Mawathatha uJesu uvuke apha sinasithanda sabasaba sise apha lo sinasoma thina sise apha lo noma ngathiwa kwenzakala sise apha noma ngathiwa siyakhonza asiwabona amandla kamoya ingcwele kodwa sise apha noma kuthiwa sibabili sibathathu kodwa sise apha bekhona abadala bethu behluleka kodwa sise apha singasuki e-apha iqiniso izwe akusilona asibona bezwe izwe akusilona lethu ngoba izwe ayitholi into zasezweni ayitholakali kithi. Ingakho bebathandazela athi Nkosi balokhe ubagcine bebulise bona basezweni mina ngisekho noma besezweni kodwa bona asibona bezwe bakabami obone mina wathanda mina uthanda ubaba ngabona mazwe bakunika baba ubuka ngendodana ngoba yiyo indlela neqiniso nokuphila. Wazana nobaba wazana noJesu make wazana noJesu umoya ingcwele wongani nomeluleki obazalwane nomuntu ozokholela kulo lonke iqiniso uyena umoya ingcwele esishwe ngaye samshwa naye uyisibambiso uyifa lethu wobazalwane sishwe nesibambiso. Siyathandaza abazalwane siyathandaza noma nobani uzovula umlomo wakhe athi Nkosi awukhumbule kule nkonzo. Nkosi awukhumbule awukhumbule Nkosi bekushumayela kuthandaza ngenzelo kibi kodwa Nkosi awukhumbule ngiyacela ukuthi sothandaza nawe egameni